Amanono spirits, umoya wamanono, lona umoya wabantwana, lona umoya weNkosi uMqalwendlela, uLizwi, isithunywa sezulu. Sike sachaza-ke kancane ngawo lo moya, sasho sathi umoya lona obhekele kakhulu ukuthandwa nokunakekelwa kwabantwana, ukwenza isiqiniseko sokuthi badlile, bagqokile futhi baphephile. Lo moya-ke uziveza ngombala o-navy, okungumbala kaMnguni, inkosi inyanga yezulu, yona eza as umvikeli noma iphoyisa kubantwana abancane. Lo mbala-ke o-navy umelele ukushisa noma i-heat. Kunento esiyibiza ngomkhawu noma umkhangu, okuyibala elivamise ukuba semzimbeni womuntu azalwa nalo. Leli bala libukeka limnyama, empeleni lona li-navy. Leli bala-ke liyaye libe uphawu lawo lo moya wabantwana.